Bafethu thina sakhula singakhishwa ingane zanamhlanje seziyakhishwa ingane iyodla kodebhoneze yabona iyodla kodebhoneze bafethu ikhishwa ingane iswe ebhishi and so on okuyinto enhle akunankinga nako mina ke lapha kwama ngiyikhipha ingane mina nje angiyikhipha ingane angifunda ukulahlekelwa yingane mina into engiyenzayo bafethu ingane mangifuna ukuyikhipha ngiyikhipha endlini idlala eminyango sengiyikhiphile ke ingane and ayikho into edlula lokho bafethu mayifuna ukubhukuda ingane mina ngiyise ebhishi ngoba one izogulisa 2 izolahleka yabo vele ngithela amanzi lapha endishini ingane ihlale phansi lapha eminyango phandle ibhukuda ingane ekubhavu ngiyithelele nangesigubhu bafethu nangebhakede and isebhukudile ingane ihappy ngiyibone futhi ingane yami ihappy and iziwathele nje nasemhlana amanzi yabo ithi ngithele baba ithi ngithele ubonise kusebhishi lethu yabo sisakha ibhishi lethu nje la ekhaya and kumnandi bafethu siyalakha ibhishi lengane yami kumnandi ingane bafethu mina ngiyisi olwandle izomuka ingane iyalahleka and so on yabona nje lonto thina sakhula sikhishwa eminyango dlalela eminyango mina nje ingane ngisasebenzisa strategy sakithi istrategy nje sakithi indlela yakithi esasiyisebenzisa mina ngiyangisebenzela ingane bafethu idlala eminyango ungayikhiphi ingane ungayisi kaWimpi ungayisi ingane ebhishi ungayisi eShaka Marine and eShaka Marine kunale yanyoka enkulu le esongelene enhle ekushuthwa kuyona yabona nje kwakona lokho nje ungathi le yanyoka ivele iphenduka ibe yangempela usathi ubeka ingane lapho uyikhiphile ivele iphenduke le yanyoka ibe inyoka ngempela ungathi nje ungenza njalo ivele anaconda leyana ivele iphenduke le yanyoka kanjalo ivele iphenduke ivele igwinya ingane la usathi uyashutha yabona nje umhlaba abafethu uguqukile mina nje angifuni uhambe ngibeka ingane la kunezilwane engingazazi ezane ezinhle yabo kuthiwa kushuthwa ingane yabo lona ingane ivele iphenduke le nto ngempela uzothini kufanele into ukuthi uzenze islim uzothini ivele ube islima ngempela usathi uyadlalela uzenze islim uvela ube islima ngempela forever mfethu uNkulunkulu mfethu ukwenza into oyiyona yabona uzothi uzenze islima uvela ube islima kwangempela uvela ungaphindi ukwazi ukushintsha ungabusaba islima yabo kufanele siyenza athi umuntu ngivele ngazenza islima lapha yabo bangikholwa uzothini usuba islima kwangempela ungasaphindi uyeke ukuba islima so nje bafethu we need to be careful of izinto esizenzayo yabo lonto ungazenza islima uzovela ube yisona ngempela. So iloko guys ingakho besiniphathele kona ikona besinako namhlanje from uLindani Mlindosi ngiyacela ukuthi ni like ni comment subscribe kulawo ma video siphinde sibonane ngesikhathi esizayo bekumnandi sindawonye wathi omunye bekumnandi ungekho angazi mangingekho mangenzeni mina ngithi bekumnandi sindawonye kulaba bangekho ke mina angazi noma ngizothi kumnandi ukuthi abekho kodwa zamani phela bafethu ukuba khona sihleke ndawonye siyahleka kuphela thank you.